Ake siqhathanise itekisi elilayisha umphakathi ne-account yakho yakwa Forex njengoba wenza ama-position sizing. And umshayeli uyadinga ukwazi ukuthi itekisi lami ligcwele, itekisi lami aligcwele. So nawe njenge-trader uyadinga ukwazi ukuthi into engakanani ongayivula emarket noma isize engakanani yeposition ongayivula emarket njengoba ufisa ukutrader, istop loss ezingakanani ongazivula kanti ne-take profit ongayilindela ingakanani. Kodwa uma uzovula ama-order amaningi ukwendlula isilinganiso se-account onayo, lokho kuyosho ukuthi i-control awusenayo kuleyo account. Kungenzeka uyi-blow up leyo account, kungenzeka uphelelwe imali ngokungenasidingo, ugcine ubone ngathi Forex ayikusebenzeli. Kanti uma uzolandela imigomo ngokwe-account onayo, uyokwazi ukuthi utrade kamnandi, ungabi netwetwe, futhi ukwazi ukufika esigabeni sokuthi usuyakwazi ukuzenzela inzuzo emarket. Khumbula i-overload izokubulalela imoto, kanti uma ulayisha ngokwesilinganiso esifanele uyokwazi ukugcina imoto yakho isikhathi eside futhi leyo moto iyokwenzela inzuzo. Khumbula-ke, ngeke uthathe uthi likametshiso ulokhele bese usondela ethangweni likapetrol ucabanga ukuthi angeke ize iqhume noma kwenzeke ingozi. Kodwa uma ngempela uzokusebenzisa ngokucophelela umlilo eduzane nopetrol, ungakwazi ukuyigwema ingozi.